Cishe saphambana, nganenhlahla. Ngithi ngizokubona lapha. Ube nenhlahla ukuthi uhlala nami ngiphume. Nami bekulonke usivalele la endlini. Sengithi ake ngiphume nje ngibona abantu. Eyi, kunodaba engifisa sekukhuluma lapha. Hayi ndodana singaqeda udaba khona la. Akho umuntu uzosiphazamisa, vese uqede nje khona la. Angikho right indaba kaMaZulu. Uvela afaka indoda lapha endlini ngikhona. Manje angikho right ngempela. So ngibone kungcono ukuthi ngizocupha ngakuwena. Hayi. Ngeke ukwazi phela ukuhlala la la ngihlala khona mina. Anginalutho. Ngeke nje anginayo indawo. Wena iba indoda wena qina mani yini le? Qina mani ube indoda. Uhlala emzini wamfowethu. Umfowethu uyakudinga mayebuya ejele. Iba indoda. Lalela ndodana. Ayilungile into enziwa uMaZulu. Afaka amadoda wakhipha, afaka amadoda akhipha emzini wamfowethu. Ngoba nake sejele. Kwaba yitulo leli abalenza lokuthi bemketule. Eyi nami phela umfowethu bengicela kuyena nami ukuthi ngikwazi ukudla. Yabo nje manje ngiyafa indlala manje. Kanti nale ndoda le athi uthandana ayimthandi inhlobo. Ifuna amathende la wakhe. Kunjalo vele idlala ngaye. Eh. Yazi umtshali bethe ufuna ukungibona. Umtshali umseshi iphoyisa. Oh, hayi akumphuthu mhlawumbe khona into azoza naye enhle. Ngiyokutshela mase ngibuya kuyena. Okay, hayi hamba ndodana. Welcome back to my home, man. Awu sanibona ekhaya, mangema, ninjani kodwa ingane zami? Awu. Yini manje angisakhulunyiswa mangema? We baba, awungitshele. Uyoze ukhulunyiswe nje uphumaphi? Baba ube ngangazi ukuthi mina uyinhloboni yendoda, uyinhloboni kapende. Ngaba ngikaze ngize ngiyixake mina ngokuganela kuwena. Usikhohlakali sendoda. Awulungile Mangema, wena. mangema, ngiyaxolisa. Yonke indoda yawenza amaphutha mani. Hawu, le ngane zalo zingigqolozele kanjena yini inkinga yazo? Hey nina, aniboni ukuthi ngikhuluma nonyoko? Phumani mani emakamereni enu. Phumani! Cha, cha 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 cha. Awuzofike wenze kanjalo. Ngihleli kahle nezingane zami sijabulile. Bese ufika ukwaxana nezingane zami. Akuzowenza lokho ngalesi sikhathi. Sikhathi sami lesi. Yazi wemangema ukuthi ngiphazanyiswe nalezi ingane. Ngize la ngihamba noMaZulu. uMaZulu ngifuna kube nguye nkosikazi wesibili.